bathi ukhumalo umdungwa umbulazi umzilikazi kamashobane wena wadla umuntu wamyenga ngendaba udonda intombi nesizulu. Sishubile isimo phakathi kwegcokamelisha nabahleli bomcimbi ingoma kaZwelonke abaphinde bahlela iMpucuzeko Maskandi Festival. Nginibelele ngiphinde futhi nginamukele kule channel ehamba phambili iRadio Nkezo. Kanti ke mina uveze kuntuthu ngakhumalo bathi ila sibona amacomment manje usemusha la ekhaya ngizocela uqinisekise ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare kuyikhono okukhulu kunakho konke ezihamba phambili namuhla zithi sishubile isimo phakathi kwegcokamelisha nabahleli bomcimbi ingoma kaZwelonke abaphinde bahlela iMpucuzeko Maskandi Festival. Lokhu kudala ukuthi umculo abavulela icala lokukhomba ngesibhamu okhuluma namaphoyisa kaZulu Natal unqobile gwala uqinisekisile ukuthi kuvula icala ufaka icala okuthe wakhonjwa ngesibhamu ngabantu abaziyo ngesikhathi sesikhumuleni samabhanoyi kuvulwe icala lokumkhomba ngesibhamu estation samaphoyisa iDurban North okwamanje akukabosha umuntu kodwa kusaphenya kuchaza laphana unqobile wakwagwala okhulumela amaphoyisa. Igcokamelisha livula icala nje bese licela bacela abahleli balomcimbi ukuthi beze kulona bazoxolisa kodwa balishaya indivu. Uchaze ukuthi laphana ke yena umuntu okhonza ukuvula amacala ngoba kuyona into ayijwayele kodwa uyalela abameli bakhe ukuthi esimeni esikanjena kumele alivule icala. Bacelile abahleli ukuthi beze bazoxolisa ngoba wayefuna abathelela amanzi kodwa bangakwenza lokho. Wabachazela nokuthi akabasabisi uma wethu nobufakazi obuqanda ikhanda bona ukuthi ibona babemhlasela laphana bemkhomba nangezibhamu nalokho abazange bakugqeze qakala naye ke usethi asilime zetsheni ngoba bafuna ukuzehlisa kuyena. Sebeyohlangana enkantolo kuyishigcokamelisha ithe khona amavidiyo lapho kuvela omunye wabahleli phakathi kwesixuku esasimhlasela sifuna ukumdubula lithe yikhona okwadala ukuthi lingabe lisaqhubeka nomcimbi ngoba la yalela ngamaphoyisa liphelezele eGugudlamini Park ngoba la selibikile ukuthi aliphephile ngemuva okulukhomba ngesibhamu. Umcimbi wokuthula kwealbum yegcokamelisha wabuseGugudlamini Park eThekwini ngoJuni mhla zu4 wawuqondene nowengoma kaZwelonke People's Park kulona leli dolobha futhi ahlelwe yibona abasolwa yilomculo lana uvula icala nje kunezitolo zokuthi ngalela ngalomcimbi waqala waphazamisa ingoma kaZwelonke People's Park kuthiwa wafike ehamba ngebhanoyi wandizela phansi kuthiwa la libuye lihlale kule ndawo abantu bagcine bengasawubuka umcimbi bebuka ibhanoyi elalihamba ngegcokamelisha. Bafethu izona ndaba esiniphathele zona namhlanje kwezesenkozweni mhlawumbe engakuthini kwakho ukuphawula ngalolu daba asihlala lapha na comment section sikhulume ngalolu daba ngazo kwethu bekuzona indaba ezihamba phambili. Engakhohlwa ukusubscribe nokulike kanjalo futhi nokushare uyikhono okukhulu kunakho konke. Niziphathe kahle nibe nosuku olumnandi ngithanda.